Kristu inkosi. Siyambonga ke uNkulunkulu, ngiyamdumisa kakhulu ngethuba akasinikeza lona ukuba sikwazi ukuhlangana kulezi insuku ezimbili la eBhamshela ngalemvuselelo esikuyona. Angithobeke ngibingelele uqale umholi wegatsha la eBhamshela ubaba nomama uSithole abefundisi, bese ngibingelela ubaba uMkhathini, ubaba uThabo, washo njalo ndodakazi wakhe lahlala leli gama. Ngabona ukuthi kusho ukuthi ngobaba omncane wayiteketiswa nezingane ke ubaba uThabo. Siyabonga kakhulu baba ukuthi usamukele ekhaya, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibingelele ke abefundisi bonke, omama befundisi, obaba, omama intombi nezinsizwa nabancane egameni leNkosi uJesu Kristu. Angazi uma ngezwakala lapha emuva. Ngezwakala. Oh, ungcono. Isound yethu le sifike saba nenkinga ukuthi uGesu usuhambile. Usubuyile ke manje sibona ukuthi kuzoba inkinga ngoba besingakaze siyiteste intsha nje lento sifika nayo ukuba izosisiza la. Manje sibona ukuthi izosinika inkinga befuna ukuyitesta ningekho. So asiyeke ke kanje imemeze sithemba ukuthi enkonzweni elandelayo ke izobe isisebenza le sound. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu. Ngifisa ukuthi ke ngidizelele ukuthi bonke abebeza la phambili njengoba ngicela bazisha amagama sizobabona ku YouTube. Ivideo lesiyithathayo nenkonzo siyayithatha. Ngiyacela ukuthi uma uyibuka inkonzo ku YouTube bese usubscribe. Siyacela ke kakhulu abantu basubscribe. Ukusubscribe ke ku YouTube akusho ukuthi khokha imali, sesajwayela ukuthi ama subscriptions imali. Usukwenzela ukuthi inkonzo uma ifika unotify uthola inotification njengoba kusuke kungena imessage kuwe ukuze ulalele yona kuphela ngoba siyazi ku YouTube isite le engalungile enezithombe zabanqulu nakho konke okunye. So ke ukuze umntwana kaNkulunkulu angadluli kuyo yonke lento ungene okokuqala bese ke uyasubscribe ukwazi ukuthi uthole. Ngihlala ngingathandike kodwa kuyangiphoqa ukuthi laba abangazi fanele sibatshele ukuthi ungena kanjani ku YouTube uma ufuna ukungena kule nkonzo esikuyona manje uthi Apostle Dr. Esdinsi Bande bese uyakwazi ukungena. Laba okabebezela amase ngibafakile bazosho njengoba sengishilo bese ufaka igama lakho uzoqonda ngo ebufakazini bakho ungadluli kwezinye izinto. Usubscribe ke lokho esicelayo. Utheke umphathi ohlelo angichaze ngekhaya leso. Bengithi angizochaza ngicabanga ukuthi abantu abaningi abalaba sekhaya leso. Ake ngibone izandla zabantu abangekho ekhaya leso. Mawungekho nje ekhaya leso, mawungazi ukuthi kukhulunywa ngani makhulunywa ngekhaya leso, ngicela uphakamisa isandla. Asikho isidingo sokuchaza ngekhaya leso. Bonke abantu abala bayalazi. Okay. Uyedwa, babili, bayanda sebebathathu. Hawu. Mangiphakamisa amehlo, cha ngeke ngichaze phela ngempela mabengekho sebekhona ke. Bawu3 bachazele noma ngizobachazela. Ngikholwa ukuthi bala ngoba bamenyiwe ngithi. Bachazele. Noma nani nifuna ukuhlale nichazele. Ikhaya lezwi igroup ka WhatsApp leyo uNkulunkulu wathi ngivule ngo2020 kade ngiqale umsebenzi. uNkulunkulu ngibize ngo2010 eyophela ukuthi ngiqale umsebenzi. Waqala ke ngo2011 ibandla lelo. Ngo2020 ke makuvalizwe kufika iCovid kwase kudingeka ukuthi ke uNkulunkulu wathi angenzele abazalwane bebandla izinkonzo
babe bancane ke babe u30 ababe no WhatsApp ngaleso sikhathi. Ngaqala ke kwaku 26 kuMarch 2020. Makuphela unyaka ke base befake abantu abaningi sebe u750 ku2021 kuMarch 26. NgoMarch 26, 2022 babe u1000 bani akusengiyazikhohlwa lezi 1600 base be 1600 ngesikhathi kuphela ke iminyaka emithathu kulonyaka bese be u4500. Njengamanje ke anginama figures agcwele ngidine siku5500 ngaphezulu kodwa nginokukholwa ukuthi mhlambe seseqale ku5600. So bonke ke laba bantu balalela inkonzo usuku nosuku ngifaka inkonzo. Siqale ngoMarch kulonyaka ukuzifaka ku-YouTube. Ku-YouTube uyazithola inkonzo njengoba sengishilo. Ngenxa ke yemigomo nemibandela kaWhatsApp bebelokhu bevala inamba yami sesathola ukuthi mangithumelela abantu inkonzo ngikhoza itraffic kaWhatsApp bese beyavala. So njengamanje abantu abangenayo ngisabathumelela inkonzo zozithola kwiwebsite ethi www.entabeniyendlukajehova.org. Bese uthola zonke inkonzo ke lapho njengenkonzo ukuthi umkhuleko ophendulwayo, ukuzila ukudla kuzilwa kanjani ukudla ukuze uNkulunkulu akuphendule, inkonzo yokuvuma izono ngokuyicashisile inkonzo kubantu uSathane. Abantu abafuna ukuvuma izono sekuze kwa inkonzo asebeyinamathelisa ebandleni elithize ukuthi ibandla elithize livumisa izono. Kunamavesi amaningi angaphezulu ka10 eBhayibhelini asupport inkonzo yokuvuma izono. Izono zivunyiwe eBhayibhelini elidala ngesikhathi sikaJoshua kuze kube manje. So akuyona inkonzo yebandla elithize le, inkonzo ezokwenza ungene ezulwini ngoba ngeke ungene ezulwini izono zingavunyiwe. So ke abantu abaningi ke bayibalekele lenkonzo bayithatha sengathi inkinga noma abanye bayisebenzise kabi ukuthi mawusuvuma isono kanje kuyotshelwa abaphathi ukuthi ubani wenza izono ezinje. Kwenye umanye ababali uthole sekushunyalwa ngesono sakho. Icala lelo uNkulunkulu akayifundi leyo nto. Isono mawusivuma kuphakathi kwalomuntu okhuluma naye ukuze akukhulekele noNkulunkulu. Uma ke lo okhuluma naye ke wakhuluma ngesono sakhe komunye umuntu, uNkulunkulu usithwesa yena isono. Wangitshela kanjalo wathi mangeke ngakhuluma ngesono somuntu komunye umuntu sekuyoba ngesami. Lo muntu ozivume ekholwa uyathethelelwa. Ingakho ke ubona abantu beshayeka endleleni nabefundisi namabandla adiscuss izono zabantu ngoba lezo zono suke sezikulowo muntu. Angidluleke bengichaza nje bese kuba enye inkonzo etholakalayo, inkonzo yokunikela. Ukuthi unikela kanjani ukuze ukwazi ukubusiseka. Zonke zikule website engikhuluma ngayo ukuze ukwazi ukubusiseka. Abantu bayanikela ababusiseki kanti kunendlela okufanele unikele ngayo ukuze ubusiseke. Angikho ke kulezo zinto, bengichaza nje ke izinto ezenza umuntu noma inkonzo esizithola kuwebsite. Sizazosifaka nezinye eziningi ezingama VN sizazosifaka kuwebsite ukwazi ukuzithola. Nibatshele abantu enibangenisayo ninenisekhalezo ukuthi inkonzo sisamthumelela umuntu kodwa uzozilandela yena ayilalele, bayidownload mayithanda ilalele ayishiye khona. Ungalalela nabantu abawu1000 ngesikhathi esisodwa kuwebsite akwenzeki lutho. Futhi ke nokugcwala kwamafoni akusezubabiko. Nginikeze nje tip, abantu abaningi bayathanda ukwenza ama VN. Mawenza ivoice note ku WhatsApp ugcwalisa ifoni yakho. Kuyasiza ukubhala. Mawubhala ayigcwali ifoni njengoba isuke igcwala mawenza ivoice note. Abantu ke bayathanda ukwenza ama voice note. Yebo iyashesha kunokubhala kodwa wena kodgqilaza ifoni yakho. Angidlule la sihanjelwe umfundisi ebandleni umama uLTTele uMadludla. Bayamazi ke abaningi abafikayo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela uma kuyizinkonzo. Semkhumbula nje ngenkonzo yabesifazane ethunywe uNkulunkulu
engakwazi nokwenzani ezibalisela ethi ngisabathe ngithi ngifuna ukushumayela uthi uNkulunkulu ngifuna ukukhuluma imessage kanti uyikhuluma imessage useyahamba message ejule kakhulu abantu abaningi abangayifuni sayamukela njengevela kuNkulunkulu wasinikeza ivesi sayisupporta imessage ethi uNkulunkulu akafuni ukubona imlenze yomuntu ake ngivule lelizwi uNkulunkulu akafuni ukubona imlenze yomuntu imessage ejulile le okulukhuni kakhulu ukuthi ngidlulise mina njengomuntu wesilisa ngoba isikhathi esiningi usuke kube ngathi uyacindezela abantu besifazane yadluliswa kwesifazane mawufunda amaHubo 147 verse 10 no verse 11 uthi akathokozi ngamandla ehashi akajabuleli imlenze yomuntu uJehova uyathokoza ngabamesabayo abathemba umusa wakhe yena ke wakhuluma njengento ayithunyiwe lase ngiyisekela ngezwi ngoba ngangilazi ukuthi likhona ngiyajabula ke mangibona abanye benu la sebeqalile bethenga ingubo ezinde ngoba uNkulunkulu akathokozi ngemlenze yomuntu ibukeka ke lento engathi yabesifazane kanti akashonga ukuthi imlenze yabesifazane uthe imlenze yomuntu masilithatha izwi njengoba linjalo nje kusho ukuthi uNkulunkulu akafuni indoda ifake isikhindi hayi asikhulume nje madoda uNkulunkulu akafuni indoda ifake isikhindi ukuthi ukwakho noma ukuphi lithi lelizwi akathokozi ngemlenze yomuntu akasho ukuthi enkonzweni igqokana ingubo ezinde uthi akathokozi ukuthi ngasiphi isikhathi yena akathokozi okuphawuloloke lokuthi kusho ukuthi sifake ingubo ezinde sigqoka amabhuluku amade ngoba verse 11 wakhona uJehova uyathokoza ngabamesabayo abathemba umusa wakhe bengidlula ke nje ngikhuluma ngomama uLTicele usishiye nalo message nenye elapha kwabaseGalatia ekhuluma ngokuthi ninaka insuku nezinto ezenzakalayo nikhohlwe kungikhonza ngizokuvula kwacaca mayiselihumusha ukuthi kubalwa yonke lento esiyenzayo ama birthday asisho ukuthi isona kwenza ibirthday kodwa uzokwambonga nje uNkulunkulu lobuhlala uyibongela wena ukuthi usuneminyaka engaka ninaka nikhumbula izinsuku hayi kusho ukuthi angilivule angilivule ngoba manje sebezothi uNsibanda uthe ama birthday akawafuni angishongo ukuthi angafuni sifunda izwi nokuthi sikhumbula ke umama ucele izinto asishiye nazo baseGalatia chapter 4 verse 10 abaseGalatia chapter 4 verse 10 walishokelele walifundake ilele linye lemlenze angazange alifune nigcina izinsuku nezinyanga nezikhathi neminyaka nginovalo ngani ukuthi mhlawumbe nginihluphekele ngeze sekukwenake ukuthi uzazi lezi insuku abanye basebenzisa amadayari ukubamba amagqubu ukuthi usibani bani ungenza ukuthi ngomhla kabanje ngakho ke uNkulunkulu akafuni sigcine izinsuku nezinyanga nezikhathi neminyaka kwaze kwangena inkonzo yabesifazane eyayenziwe ngoAugust sihamba nezwe izwe lithi uAugust inyanga yabesifazane bese nathi senza inkonzo yabesifazane wrong lokho asingalandeli izwe alilandele thina so singayenza inkonzo yabesifazane noma ngoJanuary noma ngoMarch noma ngasiphi isikhathi kodwa sisukwenza izinto silandele ini izwe uma mceleke wakhuluma lokho kanti sesiyambhina ngomgqibelo ke siyakuona sizobe simfihla endaweni yasekuphumuleni empangeni kune ground ke la khona elikhona ngithumelile ku WhatsApp abasekhalezo batholile nivumelekile nonke ukufika isakhuluma ke ngokuthi nivumelekile nonke ngifuna ukulungisa lento khona abantu abanga understand ukuthi nini la kufanele ba attend khona inkonzo
ake ngicacise lento bese abanye belindele ukumenywa uma sikhonza ebranchini njengoba sila eBhamshela branch akekho umuntu ozomema omunye sisebranchini kodwa uma inkonzo yenzelwe ekhaya uma ubaba uSithole umfundisi wala ethi babunsibande ngicela ngenzela umkhuleko ekhaya asikwazi ukumema ngoba uSithole usifake ekhaya uyalazi iphakethe lakhe uyabaza abantu azobamema ngoba mhlawumbe uzofuna ukubenzela namanzi abazowaphuza lindela ukumenywa makuthiwa siya ekhaya lomzalwane usibizile kodwa masiya ehholo elithize siya ebranchini ethize akekho umuntu okufanele athulinde ukumenywa ungayihlalela nje mawunenkinga yokuya khona noma unenkinga ngoba imali ingavumi noma petrol ungavumi kodwa akekho umuntu okufanele alindele ukumenywa ngizama ukulungisa ke leyo nto ngoba bathatha lokhu ukuthi ngithi ngeke ngimeme umuntu ngiye ekhaya lomuntu ngoba ngiqinisile ngeke ubaba uSithole engilinganisa ngaye athi ucela ngizomenzela umkhuleko ekhaya bese ngimemezela ekhaya lezwi bese kufika abantu abawu400 ayi uzokwenza njani baba uSithole neyibona lonto so kufanele simenywe emzini womzalwane kodwa mangeyona umuzi womzalwane siya emnyudeni enkonzweni ebranchini akekho umuntu ozomema omunye siyothongatha ebranchini noma emafakatini maningi ama-branch akekho umuntu ozomema omunye shona enkonzweni mawuthanda uma ke kodwa kusemqoka mtshele umfundisi walapho ukuthi uyeza mazise ukuthi uyeza kodwa ungalindeli ukumenywa angithanda ngidluleke kuleyo nto sibongeke kakhulu yathanda ukudlula la ngakhuluma ngaye kancane uma Ngcobo Khoza sisemyudeni wayifikile futhi ubuke ngathi uyihamba zonke inkonzo zethu kanti usekhulile siyambonga uNkulunkulu ngaye uNkulunkulu ambusise niyamazi uma Ngcobo Khoza wala endaweni ikhaya lakhe lapha phansi wanikela ngendawo ukuba sakhe indlu yokukhonza sisasigugulile isiza sizoyakha maduze uNkulunkulu ambusise angikho ke lapho ngila ekuthenini emyudeni wafakaza ngamqopha ngevideo ka YouTube ngimangalile ngicabanga ukuthi izolo bengithi ngiyachecka manje ayivumi uDonsi Network unama viewers amaningi ahlula bonke abantu ababefakaza ngaphandle kwe-viewership yenkonzo kusho ukuthi akukhuluma abantu bakuthandile ngoba into ekhuphula abantu ababukayo ukulalela into ekhulunywayo bese beyatshelana hey awuvule lapha ku-YouTube noma bese beyishare lento bathumelelane uMangcobo Khoza ulalelwa kakhulu kunabo bonke abantu abafakazayo so ke siyambonga uNkulunkulu ngaye kusho ukuthi mayeze la usuke engezile ngoba ethanda ukuyofakaza uza ngoba ethunywe uNkulunkulu ngingasho ukuthi laba bane viewership encane abathunyiwe cha imangaliso ukukhula kwakhe ngoba phela ivideo yamveza umuntu uthi ungakanani njengoba ekhuluma ehlezi noma ngizama ukuyifihla kwivideo akabonakala ukuthi uhlezi ngimthatha labe u-half kodwa nje kuyamangalisa ukuthi abantu bathanda ukulalela umuntu omdala ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu uhamba naye siyabonga kakhulu uhlale Mangcobo Khoza kuJesu ungasuki ngokobuntu sizothi sekuseduze phambili ngokobuntu lokho kanti mhlambe ngisho njalo nje imini emzohamba kuqala ngikushiye emhlabeni kodwa ngaphezulu kwakho konke ke sonke asihlale silungile ngicabanga ukuthi angenkonzweni ke manje ngidlule kulezi zinto eziseceleni zingekho eceleni ngicabanga ukuthi zisemqoka sibonga kakhulu ke ni shareishe inkonzo zika YouTube nizulise kwabanye nibacele bangene ba-subscribe ngoba kunamalungelo athize atholakala ngokusubscribe njengokuthi siqophe inkonzo i-live
ukube konke lokho esikwenza ku live njengamanje sithatha ivideo ngizo-uploada ngesikhathi sekuntambama la ngizothola khona ithuba kube ne-network ngoba sinenkinga ye-network la eBhamshela. Ngicela ke siye ezwini lenkosi esizolithola kwabaseKorinte besibili. Sinenkonzo ke ngokwazi kwami ngokuxoxa noba usithole intathu ile nenye emva kwale bese enye ke isikusasa ekseni ngo9 ukuze abantu abayakude bakwazi ukusheshe bahambe abayakude. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu ngale ndawo. Ngibonge bonke abafikile, ngiyabona ukuthi khona namafakadi la. Kodwa ngifuna ukunibala nonke, ngisuke nganibali nonke ngoba ngiphamisa amehlo nje nale light liyangixhopha nginiboni kahle. Kodwa ke nonke nikhona uNkulunkulu anibusisa. BaseKorinte besibili ngingakasho ukuthi kuphi nendawo ngibheka indawo engizoguqa kuyona isihlalo sami. Ngilethele nakhona ezifika ukuthi la ngibona ukuthi akudlule ekhaya ngifuna ukuguqa ngabo babeke izinto abayibekile. Ngiyabonga, ngiyacela ukuthi nikhuleke ngingakaqedi ukunitshela ukuthi sivulaphi, ngizosho mase sikhulekile egameni lenkosi. Baba, egameni elihle likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga moya ongcwele ukuthi kanye nathi kuze kube manje. Siyabonga ngasebefakazile. Siyabonga ngakho konke osekwenzekile ohlelweni kuze kube manje. Silishele esandleni sakho namanje nenkonzo ngibuyisele esandleni sakho ukuthi wena usiphathele yona. Usebenzise lo mzimba nami ngihlale phansi ngilalele, ukhulume phakathi kwabantwana bakho. Ngoba amazwi akho iwona aphilisayo. Ilokho esikholelwayo ukuthi siphile. Ngoba amazwi akho asenza siphile ngunaphakade. Ukuze masidlula kulomhlaba sikubone. Ngoba sizile kumuntu, asizile kwakhoza, asizile kulezi indonga, size kuwena uqobo. Uma wena ungekho Nkosi besingeke size la. Kodwa sizile ngoba wena usithembisile ukuthi ukhona. Namanje ke Nkosi siyabonga ukuthi ukhona ngomoya wakho ingcwele. Ngicela uyiphathe lenkonzo ngesakhe isandla. Ngikhulekela bonke abagulayo njengamanje ukuthi baphiliswe izwi lakho kusashunyayelwa. Njengoba kwekwenzeke eBhayibhelini kuyashunyayelwa abantu bayaphila. Kuyashunyayelwa imoya iyaphuma iyahamba ngoba iyasha. Ngiyakhuleka ke Nkosi ukuba wenze umsebenzi lowo Nkosi ofisa wenzeke. Intando yakho mayenzeke nangaso lesi sikhathi kule ndawo njengoba wayihlela usekhaya ezulwini umhlaba ungakasekelwa. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu, simbonga kakhulu nangaso lesi sivumo akasinikeza sona isithi uJesu Kristu inkosi. Sebefakazile bathi sinamandla. Nomkhuleko baseRoma 10 verse 9. Mawubheka lesi sivumo uJesu Kristu inkosi sihambisana nalomkhuleko asihlukani. Ngoba umkhuleko uthi umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi. Manje vele siyavuma sithi uJesu Kristu inkosi, uthi uyasindiswa. Uma ufuna ukuhlala uvulile umnyango wakho wezulu, bokhuleka ukuthi uJesu Kristu inkosi. Uma ufuna ukuzibiyela ngoba abantu abafani, sake sakhuluma ngakho kwenye inkonzo mhlawumbe ila uNkulunkulu uzosisiza. Umuntu uhamba nomoya aphila ngawo. Ungaqhawulana nomuntu uhlukane nawe usunamadimoni ngoba wena awuvuthi kumoya. Ungaqhawulana nomuntu uhlukane naye sekhululiwe amadimoni nakhe, ungazange uvule umlomo ngenxa yokuthi wena ungumlilo oqothulayo ngoba uhamba noNkulunkulu. Ngakho ke kuyasiza ke mawuqhawulana nomuntu uthi uJesu Kristu inkosi.
ngoba usuthobisa amadimoni okungenzeka ubuhamba nawo. Sibe singasho ukuthi masisho kubazalwane sithi banamadimoni cha. Kodwa senzela ukuthi sixoxe kahle uNkulunkulu abephakathi kwethu. uMatthew chapter 18 verse 20 uthi uJesu mababili behlangene egameni lami mina ngikhona. So masiqhawulana nje singabazalwane sithi uJesu Kristu uyinkosi usengowesithathu ngaso leso sikhathi. Inkulumo yethu sizoba yinhle sizoba mnandi. Ngeke usahleba nokuhleba ngoba abazalwane banenkinga yokuhleba. Wabazalwane banovalo bayisaba. Afika umuntu ezohleba kuwe. Usuyasaba ukumtshela ukuthi hayibo musungihlebisa. Gcina usulokhu uvuma kanti uyahleba phela. Othi uJesu Kristu uyinkosi. Shaya umoya wokuhleba kulomuntu ozokuhlebisa. So ke isivumo ke leso. Masithi uJesu Kristu uyinkosi asisho ukuthi uyabusa cha. Phinda nawe uthi uJesu Kristu uyinkosi. Bese sibayeka ke abalwa negama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba phela uNkulunkulu yabadalula ukuthi abakhonzi yena. Uma ulwa negama elithi uJesu Kristu uyinkosi usho ukuthi uyini kanti kweyakhe impilo. Ukuthi akayona inkosi. Baphawuleni ke nibazi abalwa nalelo gama ngoba lisezwini Philip chapter 2 verse 11. Sizofunda ke abaseKorinte besibili chapter 4 verse 16 siye ku verse 18. Part 5 lenkonzo le. Kodwa ke i-theme noma isiqubulo sayo siyashintsha kancane ngoba imvuselelo lesikuyona. From part 1 sizifike ku part 4 isihloko sakhona noma i-theme yakhona ibithi ngakho asidangali. Kulezi ndawo ebengihamba kuzona besithi ngakho asidangali. Kodwa ke la eBhamshela izwi liselodwa kodwa yashintsha i-theme iku verse 18. Ngizoyisho manje ake sifundeke from verse 16 to verse 18 abaseKorinte besibili chapter 4. Ngakho asidangali kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle owangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla verse 17. Ngokuba usizi lwethu olululana olungolomzuzwana luyasebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo emiye phakade verse 18. Thina esingabheki okubonwayo kodwa okungabonwayo ngokuba okubonwayo kungokwesikhashana kepha okungabonwayo kungokwaphakade. Usuka ke ku part 1 siya ku part 4 besikhuluma ngo verse 16 no verse 17. Njengamanje ke la eBhamshela sizogxila kakhulu verse 18 inkonzo zonke zontathu. I-theme yakhona ke ithi asibheki okubonwayo kodwa okungabonwayo. Kodwa amavesi ayafana nje ewonke. Kodwa sesiyashintsha isiqubulo semvuselelo thina asibheki okubonwayo kodwa okungabonwayo. Ngiyafisa ukuthi kungene lokho engqondweni yalo naloyo. Ngoba mawungaqala ungakubheki okubonwayo ubheke okungabonwayo ngingakunika isiqiniseko namhlanje ukuthi ezulwini ungena ugijima. Ngoba izinto ezisiphazamisayo izinto ezibonwayo. Awucabange abangani bakaDaniel uShadrach noMeshach noAbednego. Ngesikhathi kubaswa isithando somlilo. Ukube bawubuka umlilo ababonanga okungabonwayo. Ubani ongangena emlilweni ukuthiwa usushisa u1000 degrees. Umlilo noma ke muphi nje umlilo nje omncane ungavela ungene nje kuubhekile ngeke ungene. Kukubiza ukuthi buka okungabonwayo bese ungawuboni umlilo ukuze ungene kuwona. Yikho ke ngithi uma uzonaka okungabonwayo ezulwini yongena ugijima. Ngoba izinto esizibonayo emhlabeni ezisiphazamisayo. Bona umakhelwane wakho noma uze umakhelwane wakho uthuba ekuhleba, ukuthela ugcwale ngoba unjani into naye emhlabeni asidlule ezintweni esemhlabeni. Angiphinde ku verse 18 bese siqala intshumayelo yethu. Thina esingabheki okubonwayo kodwa okungabonwayo ngokuba okubonwayo kungokwesikhashana kepha okungabonwayo kungokwaphakade. Uma ke sisebenzisa amehlo ethu enyama sizodangala usho njalo verse 16. Thi ngakho asidangali kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle wangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla. Into eyenza abazalwane badangala endleleni yabo yokukholwa
ukubuka okubonwayo. Thina ke asibheki izinto ezibonwayo ukuze singadangali. Ngoba sihamba ngokukholwa abaseKorinte besibili chapter 5 verse 7 ubeka kucace uthi ngokuba sihamba ngokukholwa asihambi ngokubona. Make waqala wahamba ngokubona ususenkingeni. Ake sihambeni bazalwane ngokukholwa. Ukukholwa ke kuhamba indlela ende. uJesu ehamba emhlabeni njalo mayiphilisa umuntu wethu ukukholwa kwakho kukusindisile. So ukukholwa kuhamba indlela ende kakhulu. Izinto ziyenzeka masikholwa. Athi uJesu ukholwa ukhuleka uthi le ntaba inqukuleka iphonse kolwandle izonqukuleka iphonse kolwandle. Ngoba unjani uyakholwa amandla efaith. Ukukholwa ke kuphikisana nokwesaba. Abantu abangakholwa bayesaba empilweni yabo unovalo yesaba. Yiba nokukholwa. Ngikhumbula lapha yithi Mark chapter 4 mangaphazama bewela ulwandle ethi uJesu masweleleni ngaphesheya engena emkhunjini elala kuvuka umoya nesivunguvungu. Base becishe begumbuqela isikebhe base bemvusa bathi Nkosi uyalala sicishe sifa na. Uthi uJesu yini ukwesaba okungaka. Ngoba make kwaphuma ifaith umuntu uyasaba. Wawuthulisa umoya wasithulisa isivunguvungu walithulisa ulwandle. Siyayidinga ifaith. Manje ukuze ukholwe susa amehlo akho kokubonwayo. Uthi kuJesu ngelinye ilanga babusisiwe abayokholwa bengabonanga. Ngenxa yokuthi wayehamba nabafundi nabaJuda bekhona bengafuni ukukholwa ngoba behamba naye. So thina ke sisizukulwane esibusisiwe ngoba simkholwa uJesu singambonanga ngamehlo enyama. Simkholwa uNkulunkulu singambonanga ngamehlo enyama. Awubuka ukuthi inkinga kaPetro yayinjani. uPetro ubona uJesu ehamba phezulu kwamanzi. Uthi Nkosi nami ngiyacela ukuhamba njengawe phezulu kwamanzi. Uthi uJesu woza. Wathi mayiqala ehamba ebheka uJesu. Ayiseshintsha amehlo akhe abuka ulwandle wathi mina ngihambe phezulu kwamanzi wayeseyacwila. Ake sisusa amehlo ethu entweni ezibonwayo. Yena kuJesu wayimbona. All he needed to do was to concentrate and focus on Jesus. So nathi sidinga ukuthi sibheke kuye sezulwini. Bona kwakufanele bambheke bephila naye behamba naye kodwa kwabehlula. Ingakho ke sithi thina singabheki okubonwayo kodwa sibheke okungabonwayo ngoba okubonwayo kungokwesikhashana. Ake sikubheke ukuthi ukukholwa yini ngoba kudingeka sikuchaze ukukholwa lokho esengikhulume ngakho ukuthi siyadinga ukukholwa. AmaHebheru 11 verse 1 uthi kepha ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Lijulile leli verse kodwa mawulalela kahle futhi uyalizwa lilula. Ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Yini oyithembayo wena? Uyaqiniseka ngento oyithembayo. Asiyithembi into esiyibonayo. Sithemba into engabonwayo. uAbraham kuthiwa unguyise wabokholwayo ngoba uNkulunkulu wathi kuAbraham ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo unkosikazi wakho uzobe esekhulelwe nomntwana. uAbraham wakholwa lo ngoba kukhulume obizo okungekho ngokungathi khona. Ukukholwa yileyo nto. Ake sikholweni simkholwe uNkulunkulu. Uyeke ukunaka izinto zezwe. Ukholwe izithembiso zakhe. Laba abantu abebefakaza la bafakazela ukuthi uNkulunkulu esimkholwayo uyaphila. uNkulunkulu esihamba naye uyaphila. And into emnandi engithokozisayo bathathe babamba ukusho kwakhe. Akukho la uke wathi ubabuntsibande wangikhulekela kwenzeka ukuthi bazikhulekela bona. uRoma 10 verse 9 uNkulunkulu aphendula ngoba akekho uNkulunkulu kaNtsibande. Ungaphila uhambe la uthi khona uNkulunkulu waleli abandla. Akekho uNkulunkulu webandla. uNkulunkulu kaAbraham kaIsaka noJakobe wayibiza ngamadoda amathathu kuphela emhlabeni. Akekho uNkulunkulu kaPaul, akekho uNkulunkulu kaPetro. Mawuke wathi ukhuleka uNkulunkulu kaPaul ubukhuleka esithixweni ngoba uPaul akakaze abe noNkulunkulu wakhe.
umeshumayela ekhuluma la uthi inkosi yethu akathi inkosi yami uJesu mayekhuluma la athi ubaba uNkulunkulu wethu so ke yena uNkulunkulu wathi igama lakhe laphakathi uNkulunkulu kaAbrahama kaIsaka noJakobe so sikhuleka kulo uNkulunkulu ke hayi uNkulunkulu womuntu ingakho mangikhuleka ngithi asizile kumuntu asizile indongeni kodwa size kuNkulunkulu onguNkulunkulu kaAbrahama uNkulunkulu kaIsaka ngakho ke kumele simkholwe simthembe ngoba izethembiso zakhe ziningi ezwini lenkosi njengoba ziziningi ukuthi zinguyebo ngaye futhi zingu amen ngakho ke ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo inkinga yethu thina abantu emhlabeni sithemba abantu nansi problem lelele khona bangaka abantu abakuphoqile mhlamba abanye bethu la abashadile wadedela umzimba wakhe wayinika insizwe ethize imthembisa umshado kanti uyayidlala ngaye abanye abasamfuna ukumbona umuntu wesilisa ngoba wadlala ngaye kanti inkinga ukuthi wamethemba iBhayibheli lithi uqale kusiwa umuntu othemba kubantu mhlawumbe izinto zakhe azilungi nje because at one stage you trusted a man khohlo ukuthemba umuntu masithembe uNkulunkulu lithi ke uJeremiah 17 verse 5 uqale kusiwa umuntu othemba kubantu bese verse 7 athi ubusisiwe umuntu othemba uNkulunkulu nowenza uNkulunkulu abe yithemba lakhe ilokho kufanele sikwenze abantu kuthiwa sibathande thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena thanda umuntu ungamethembi isihlukanisa lento musumethemba umuntu ngoba mawumethemba uzilandela isiqalekiso esikuJeremiah 17 verse 5 qale kusiwe umuntu othemba kubantu awuyeke ukuthemba umuntu yeka ukuthemba indoda yakho yeka ukuthemba inkosikazi yakho ngoba yiyo lento ezokulimaza mawusuthola imfihlo ukuthi kanti nihamba nje kukhona umakhwapheni busuyalimala udinga usesihogweni ngoba ulimele kuphi kumoya kanti umbuzo uthi ubumthembelani vele musuthemba umuntu umthande uphelele kumthandeni naye umthande njengoba uzithanda wena khona umahluko ekuthandeni uNkulunkulu nokuzithanda nokuthanda umuntu makufika isazimithetho sibuze uJesu sithi imuphi umthetho omkhulu kunayo yonke na uthi uJesu wothanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho ngawo wonke umphefumulo wakho ngayo yonke ingqondo yakho bese ethi kuLuka nangawo wonke amandla akho uNkulunkulu esimthanda ngalezi zinto kodwa uzothola ukuthi umuntu uthanda umuntu azamtshela ukuthi ugcwele enhlizweni yami ugcwalisa umuntu enhlizweni yakho yikho ezokuphoxa nje abantu asibathandi ngenhliziyo zethu sibathanda njengoba uzithanda wena ngaze ngizwe umuntu ethi ngiyazithanda ngenhliziyo yami yonke wakumuza umuntu esho njalo kodwa uyasho komunye umuntu athi ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke wrong ulanda isiqalekiso uzokushaya uNkulunkulu sithanda uNkulunkulu ngenhliziyo umuntu umthanda njengoba uzithanda wena kusho ukuthi kune level ethize othanda ephelela lapho kodwa umuntu esimthembayo uNkulunkulu isiqubulo sethu ke senkonzo namhlanje sithi asibheki okubonwayo kodwa okungabonwayo ngokuba okubonwayo kungokwesikhashana kepha okungabonwayo kungokwaphakade yonke lento esiyibona izodlula kubantu bendawo ke walokho azalwa leli yagquma likhona leyantaba ikhona lo yamfulu ukhona uyofa futhi ushiye ukhona mayingakabuyi uJesu kulandelayo kodwa ekugcineni kwakho konke ngaphambi kokuba kube nomhlaba omusha nezulu elisha lithi izwi lenkosi kuzonibilika kushe yonke lento ngoba iyadlula so sinakelanike into ebonwayo ngoba iyesikhashana ingebe ngesikhashana kuwe noma kokhokho bethu bazalwa kunje bafa kusenje kodwa iqiniso lithi kuzoba khona izulu elisha nomhlaba omusha okuzobe singasekho isono ingakho kufanele inhliziyo zethu zinamathele ezulwini ngoba uthi uJesu bekani ingcebo yenu ezulwini la kungafiki khona isela nenundu ungalingisi umkalothi okwathiwa sebephumile ngoba inhliziyo yayisele eSodoma wajika wabheka waphenduka insika kaSawuli abanye ke bathi isiduli sikaSawuli
angazi bakuthathaphi iBhayibheli lithi insika kaSawoti, pillar of salt. Akusho lutho kodwa kusemqoka ukuthi uthi uJesu la kukhona indlebo yakho nenhliziyo yakho iyoba khona. Ikuphi wena yakho indlebo? Uyibeke phe yakho indlebo? Semhlabeni noma isezulwini? Ukuba usizi lwethu olululana luyasebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazumulo emiyo phakade. Awulibuki usizi lwakho lwasemhlabeni ngoba luzokuphazamisa. Awubuki ungaphasi kwakho esikoleni. Awubuki ukuhlukunyezwa ingane yakho idla ama drugs. Awubuki ukuhlukunyezwa ingane yakho ingenwa imimoya yothwasi yoba isangoma. Uyathandaza ukuphonse kuNkulunkulu. Inkinga yethu siyahluleka ukuphonsa. Njengoba izwi lisho 1 Peter chapter 5 verse 7. Niphonse inkathazo zenu kuye ngoba uyanikhathalela. Asifuni ukuphonsa inkathazo senze njani siyayibeka. Ngingilinganise ukuthi hamba esikhotheni. Mawufika la kunotshani obuningi isikhotha. Umuntu athi thatha nanku 5 rand ubeke. Ngaphambi ubeke uzombona into eqalaza ufuna ukubekisa ukuthi ngubeke eduze kwani. Makuthiwa after a week hamba olando lwa 5 rand uzovela aqonda afika uthathe ngoba unjani ubekisile. Kodwa makuthiwa uphonse esikhotheni uzowuphonsa. Ungaphela unyaka ufuna lo 5 rand ngeke uthole. Ukwenze njani uphonsile. Yini singaphonsi inkathazo zethu kuNkulunkulu na? Umuntu ahamba afika athandaza athi Nkosi ngisizelana nala aphuma afike emsebenzini ama colleagues akhe usuyayixoxa inkinga yakhe kushuthi abe ngayiphonsile. Usiyaqala ukuthi uNkulunkulu akaphenduli. Uzophendula kanjani ngoba ufuna ukuphonsa? Ubuye uzithwalele. Once wayiphonsa inkathazo yakho awuphindi ukhulume ngayo ngoba isekho kuwe. Mawukhuluma ngayo uyayibuyisa. Mhlambe lenkinga yakho ibikulethela inyembezi. Uphuma kuyokhuleka usiyabona uyakhala ukhalelana. Hey lento ingiphethe kabi kanti kade uyokwenzani? Bungayikophonsa. Ake sifunde ukuphonsa. Njengoba izwi lisho singabeki, musuyibeka inkathazo yakho, iphonse. Athi uJesu kuMatthew 10 verse Matthew 11 verse 28 kuya 30 athi nina nonke enikhathelwe nenisindwayo wozani kimi ngizoniphumuza. Iya kuJesu uzokuphumuza musukuya kumuntu. Ngoba Mahubo 1 verse 1 athi ubusisi umuntu ongahambi ngeziluleko zababa. Ubani okululekayo wena? Mawuhamba ngeziluleko zababa uyilandela isiqalekiso. Ubani okululekayo ngoba ulanda isiqalekiso. Ngikhumbula omunye umfundisi osashona wayesebenza esikoleni esithize. Wayeka ukusebenza ngoba uprincipal waleso sikole wayeyinyanga. Wathi ngeke mina ngiphathwe inyanga. Wathi ngeke mina ngitshelwe inyanga ukuthi ngenzeni. Wayeka ukufundisa kuleso sikole ngoba uprincipal wakho neyinyanga. Ngoba wabona ukuthi ukufundisa lapho kumlandela isiqalekiso. Ngoba uma uprincipal sebabizile othisha ebanika iyala eyinyanga usulanda isiqalekiso nokholwayo ngoba uqalekisiwe umuntu othatha iyalo kubantu abangakholwa. Ngesinye isikhathi ke sesibone ngathi kunzima kanti ayakunzima vele ube isilima nje ulenze izwi laNkulunkulu awusona isilima ezulwini. We are too clever siya analyze iBhayibheli. Hayi uNkulunkulu ayisho kwabaseKorinte wayengasho ukuthini. Uphuma yasho kwabaseKorinte pho umfunani ke wena ngoba kusho ukuthi uNkulunkulu wabaseKorinte umfunani ke wena. So ake siye ukukhetha izinto esizithandayo siye intweni esingazifuni. Yisho njengompostoli uPaul esosizini lapha kwabaseKorinte besibili uchapter 10 verse 9 kuya 10. Uthi uPaul umusa wami yathi inkosi kuye ngesikhathi ekhulekela iva ayishaywe ngale enyameni ngoba sisazohlatshwa ngameva ngoba uNkulunkulu efuna singayiphakamisi ngezambulo. Usho njalo uPaul uthi ukuze ngayiphakamisi ngezambulo ngahlatshwa ngeva ingelosi kaSathane. Uthi ngaya kathathu uNkulunkulu ngicela ngithi inkosi susa leliva. Uthi wathi uJesu umusa wami ukwanele ukuba amandla ami apheleliswe ebuthakathakeni. Unesifo esithize mhlambe sikuphethe. Usuthandazelwe awusindi. Nawe usukhulekile waze wazila ukudla usizakala. Kungenzeka ukuthi amandla kaNkulunkulu apheleliswe ebuthakathakeni bakho. Uyabona uNkulunkulu ukuthi make waphila
uzomkhohlwa nanokuthi ukhona. Athi uPaul kunalokho ngiyajabula, ngiyazibonga ngokuthakathaka bami ukuze amandla kaKristu ahlale phezulu kwami. Khona amandla kaNkulunkulu angahlali kubantu okudinga ukuthi umuntu azabe ebuthakathaka ukuze kuhlale amandla kaNkulunkulu. Kudinga ukuthi umuntu abe nesiti esithize, kudinga umuntu abe nesifo esithize esilokhu simsondeza kuNkulunkulu, ngoba mayisephila akasondeli kuNkulunkulu. Athi uPaul kuverse 10, ngakho ngenamile ebuthakathakeni bami nasekuphathweni kabi, nasekusweleni, nasekuzingelweni, nasekubandezekeni ngenxa kaKristu, ngokuba uma ngibuthakathaka ikhona nginamandla. Yikho-ke lithiza usizi lwethu olululana olungolomzuzwana lusebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo yombulu wakuthini. So usize sinalo alifana lulingani, kodwa engikwaziyo lusebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu esiyokwambula kuwena senkazimulo. Uma ke sihamba ngokukholwa asizinaki lezi zinto abazenza emzimbeni yethu. Hayi asizinaki, azathi uPaul, ningabe nisangikhathaza emzimbeni wami ngithwele izimpawu zikaKristu. Makushiwe izimpawu zikaKristu izinto ezimbili lezo. Ngenzeka usho izimpawu zokuthi uJesu washaywa. Uthi noPaul naye wathola imvimbo kwasalwe uwodwa kube u40, washaywa 39 times. uPaul wakhandwa ngamatshe, bafika abafundi bethu ufile bamkhulekela wavuka. So uPaul ushayiwe, uPaul uthukiwe, uPaul wenziwe yonke into eyenziwe, kodwa akalinakanga lolu sizi lwesikhashana. Kusho yena eholo umoya kaNkulunkulu uthi ngakho asidangali, kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphakathi, kodwa umuntu wangaphandle kubhubha yena. Wama sebekushayile mhlawumbe bazokushaya iso life ube yithide bakuhleka abantu, kodwa ngaphakathi awulona ithide. uNkulunkulu ukuthanda unjalo, uthi amandla akhe aphelelisiwe ebuthakathakeni bakho. Athi uPaul ngokuba usizi lwethu olululana olungolwesikhashana luyasebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo emiyo phakathi. Sihamba ngokukholwa bafowethu, asihambi ngokubona. Asizinaki izinto ezikhulunywayo, asizinaki. Ngale kwalokho singashintsha inkonzo, kusho ukuthi ngadinga sekuthiwa ipulpit yokulwa, njengoba abanye basebenzisa amapulpit ukulwa. Asikwenzi lokho. Abantu bafuna izwi likaNkulunkulu, abafuni ukuzoliwa izimpi epulpit. Epulpit sifuna izwi likaNkulunkulu thina, asikufuni okunye, ngoba kusise ezulwini kunalokho kuzosikhipha ezulwini. Thina sifuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu uthini. Bafowethu usizi lwethu nenhlupheko zethu sizongena ngaze ekhaya ezulwini. Angeke ungene ungahluphekanga, ungani noJesu wahlupheka. Ngikhuluma ke ngoPaul kade ekhandwa ngamatshe, wavuka waqinisa abafundi. Ufunde lapha kwizenzo chapter 14. Emva kube ekhandwe ngamatshe wavuka lapha esekhulekelwe, wathatha abanye abafundi waya kubafundi ababehlukumezekile. Verse 22, baqinisa imphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekholweni, bethi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Mawulalela kahle leli verse, baqinisa imphefumulo yabafundi, abaqinisanga inyama yabafundi, ngoba inyama inekhaya, inyama izongena emgodini. Umphefumulo odinga ukuqiniswa ongafi, ozodlula la uyoma phambi kaNkulunkulu. Inyama iqiniswa odokotela, inyama uye eklinikhi ufika ubhandishwe ngoba ulimele, inyama uya kudokotela prescribe amaphilisi, kodwa akakwazi ukuqinisa umphefumulo. Udinga amadoda kaNkulunkulu, udinga omama bakaNkulunkulu ukuthi baqinise umphefumulo wabo, ngoba kufanele singakhohlisani bazalwane, songena ezulwini ngehlupheko. Hayi sizohlupheka, bazosithuka, basho yonke into abafisa ukuyisho. Ngokwazi ukuthi ekhaya ezulwini ngisho uJesu uqobo lwakhe bambiza ngedimoni. So uma babiza uJesu ngedimoni bese ngobani thina? Luningi usizo esibhekana nalo ngokwesilinganiso sokukholwa esisinikezile. Ngifuna uyibambe lento uze ungayiqhathanisi nomunye umuntu. Ngoba once wayiqhathanisa nomunye umuntu
uzobona engathi okwakho kubi kakhulu kanti ngoba wena unezinto ezinkulu uNkulunkulu ayibeke kuwena. Mawunezinto ezinkulu uzolingwa kakhulu. Njengoba ngiqale ngakhuluma ngabafana abangena emlilweni. Wena mhlawumbe uNkulunkulu uyabona okwakho ukukholwa kukhulu. Mawungangena emlilweni ufika ushe ngoba uzobe ungakholwa ngendlela ababekholwa ngalo oShadrach noMeshach noAbednego. Ukukholwa kaDaniel ephonswe ingonyameni. Wena mawungaphonswa uzophonswa vele usukhomplen ukhala zikudla ingonyama. So asilingwa ngendlela efanayo. Kodwa ekugcineni kwakho konke noma ngabe isiphi isilingo obhekana naso sisebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo eyokwambulwa kuthina. uNkulunkulu ke wabele umuntu nomuntu ukukholwa silingwa ngokukholwa esikunikeziwe. MaRoma chapter 12 verse 3 izwi lenkosi liyakucacisa lokho ukuthi lo naloyo unikezwe isilinganiso sokukholwa. Ngenxa yesilinganiso sokukholwa kwakho awuzulingwa ngaphezulu kwaso. Ayingeke ulingwe ngaphezulu kwaso. Othathelwa imoto waduna wathathelwa imoto. Isilinganiso sakhe sokukholwa kwakhe lo. Wena bangene ekhaya bakuthathela ifurnish. Isilinganiso sakho sokukholwa sihlukene uke wakhuluma into enzima ubuse efika la. Uthi bathi ushisa ifurnish yakho uzoyithatha. Abanye abayishisa impahla zabo abazithola ngendlela errong ngoba banenkinga yokuthi ngizolala umphethe ngasenawo. Kusiza futhi uzolala lapha emhlabeni ubuzolala esihogweni kwelizayo ngona phakathi. Don't ulale phansi kusimende okuzoba ngokwesikhashana. Noma ngabe ulale 30 years or 50 years kungokwesikhashana makulenganiswa nenkazimulo ezombulwa kuwena. Yena ke uthi inyanga eyodwa zase zibuye zonke inyanga yodwa 3 months zase zibuye zonke izinto. Ukukholwa kwakho uNkulunkulu ukulinga ngokukholwa kwakho abese gada ukuthi awulingwa ngokungaphekwa amandla akho. Kungakho ke silingwa ngokungafani ngoba isilinganiso sokukholwa kwethu naso asilingani. Ngakho ngeke kubuka omunye okumhambela kahle bese uyakhala wena. Ngeke kukuhambele kahle uma uphethe ivangeli eliphilayo. Wena udinga ukukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo bese kuba ukulunga. Usho njalo uRoma 10 verse 10. Uthi uma ukholiwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kuba ukulunga. Mawuvuma ngomlomo wakho kuba ukusindiswa. Into ke ethokozisa uNkulunkulu yilokhu ukukholwa. Hayi uNkulunkulu akathokozisa ukushumayela. Yabo njengoba ngimlana nje hayi akanandaba nje naleyo nto. Yebo phela ngoba ngenza izwi lakhe kodwa akanandaba nawo. Unendaba nokuthi mina lento ephuma kulomlomo ngiyayikholwa yini. Ngoba khona abakhuluma izinto bengayikholwa. Sekwenziwa imali phela ngebandla. Sekwenziwa imali ngoJesu. Yikho bedina bephatha izinto eziphathekayo. Thole kunamafutha esontweni. Kunamanzi abusisiwe. Ngoba akakholwa uJesu. Ingakho ngithi akanandaba nokuthi ngishumayela ngithini. Unendaba nokuthi ngiyayikholwa mina lento engiyishoyo ukuze nawe uyikholwe lento engiyishoyo. Ngoba mangayikholwa mina nawe ngeke uyikholwe. Mangikhipha amanzi manje la ngitinaka amanzi abusisiwe. Gijima uzowathatha uphala uthi mina ngikholwa nawe usezukholwa. So kufanele eqale mina ngikholwe into engiyishoyo ukuze nawe ube njani ukholwe. Ingakho ke singakwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. AmaHebheru 11 verse 6 likubeka kucace lithi kepha ke ngaphandle kokukholwa kwenzeka ukumthokozisa uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uthokozisa ukuthi ozayo kuye. Uyakholwa ukuthi ukhona ungumvuzo walabo abamfunayo. Into yokuqala you have to believe that God is there. Mawubheka indalo emhlabeni uphawu lokuthi khona owayidalayo. Mawubheka omunye njengoba siphila nje umbona sifana ingoba sidaliwe. Kholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Bese ukholwa ukuthi mawuya kuyena uzokunika lento oyifunayo. Make wangiwenza lezo zinto ezimbili kuzoba ukulunga kuwo. Khumbula sithi thina singabheki okubonwayo kodwa okungabonwayo ngokuba okubonwayo kungokwesikhashana kepha okungabonwayo kungokwaphakade. Ngokuba usizi lwethu olululana olungolesikhashana
olungolomzuzwana lusebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo yombulwa kuthini. Le nkazimulo ifihlakele njengamanje kodwa izombulwa ngelinye ilanga. Isithele lenkazimulo ayibonakali kodwa khona ilanga ezombulwa ngalo. Athi umpostoli Paul ehola umoya kaNkulunkulu kwabaseRoma 8 verse 18 athi ngokuba ngithi inhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo yokwambulwa kunina. Ikhona le nkazimulo ezombulwa abantu bezwe abayibona. U1 John chapter 4 verse 5 no 6 uthi abasizwa ukuthi sithini. Yazi uthi abezwa namanje. Endikhona abala endlini abangezwe abalela ukuthonga bahuqa ukuthonga abangizwi nje. Ngoba abayibona abasezulwini. Abayizwa le language ekhulunywa la. Bake bangitshela abanye athe mina manje senginenkinga babumtsibandi. Inkinga yani na? Mina umfundisi wami ngisamuzwa. Indaba ungamuzwa ngazi kodwa ngisamuzwa. So ngilalele wena mina ngimuzwa. Yawazi umahluko ukuphi? Mawungabala nje mangaka amavesi sengiwaquoteile ngimile la. Okungukuthi angikhulumi mina khuluma izwi likaNkulunkulu. Akekho umuntu ongakhompyutha nezwi. Uma befundisi bami sengikhuluma nalabo abangilalele ku WhatsApp aba over 600 na ku YouTube engabazi bangaki. Uma uzoqhubeka ushumayela inganekwane, shumayela indaba, ngeke uphase kumuntu oshumayela izwi. Ngoba izwi linguJesu uqobo lwakhe. Ulizwe uNkulunkulu, ulizwe kuNkulunkulu. Ngaphandle kalizwe kuzange kuvelele lutho. So ke anginankinga mina akekho umuntu engizokhompyutha naye ngoba ngikhompyuthi namuntu. Akukhulumi mina, kukhuluma izwi likaNkulunkulu. Phela usebenzisa lo mzimba ukuthi liphume. So angimangali abantu mabengasabezwa befundisa abakhuluma inganekwane. Befundisi bama siyekeni inganekwane. Nanti iBhayibheli likhulu. Ungashumayela every day. Mhlambe for 1000 years ngeke uliqede. Ngeke uliqede. So manje bayengimangalise kathi umuntu angazi ngizoshumayela ngithini ngiphelelwe imethe. Akahlangene lo muntu noNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu awukho kuye. Ngoba ligcwele iBhayibheli buka kwamanje sikhuluma sithini? Sithi part 5 lenkonzo angithi. Kodwa sikhuluma ngamavesi awu3. Nakhona hayi ngobe u3, upart 1 to 4 amavesi amabili. Namhlanje inkonzo zizoba 3 sigcile kuverse 18 nje. Manje uliqeda nini iBhayibheli? Maliqeda nini ngempela? Kodwa udinga umoya kaNkulunkulu owambula ngezwi. Ngoba akekho umuntu ongenza lento, akusimina owenza lento. Akekho umuntu ongachaza izwi. Umoya kaNkulunkulu ngoba umoya kaNkulunkulu uNkulunkulu uqobo liyena liphefumulelo uyena. He is the only one okwazi ukucacisa izwi lakhe. So ke angimangali ke makunabantu abathi abasabezwa befundisa. Ngoba vele ngeke umuzwe umuntu oxoxela indaba zakhe. Ngeke umuzwe umuntu ongaxhumene nomoya kaNkulunkulu okhuluma into esuka ekhanda lakhe. Athi kumpostoli Paul ukuba ngithi inhlupheko zesikhathi samanje Roma 8:18 azinakulinganiswa nenkazimulo yokwambulwa kuthina. Bazalwane okwamanje sivalelekile kulomzimba. Ngesilungu we are trapped in this body. Sivalelekile awukwazi ukuphuma ngisho ungagula uhlatshwe isibhobo awukwazi ukuthi emfowethu ngicela mfenge ngabe ngimsebenzini angikwazi wena ngoba usebenzi ake uthathe lobu buhlungu ungitshele kumzimba wakho ngihambe ngosebenza ukwazi you are trapped in this body. Sivalelekile kuwona kodwa kumnandi kulomzimba ukudaka kunenkazimulo kaNkulunkulu evalelwe. Umukhonza uNkulunkulu uhamba ngobungcwele. Njengoba sivalelekileke kulomzimba izokwambulwa lenkazimulo ngelinye ilanga. Ubiza ukuthi singabheki thina okubonwayo ngoba singabombuso wasezulwini. Siyadlula la asihlezi. Philip 3 verse 20 up 21. Kepha thina singabombuso wasezulwini lapho futhi silindele khona ukuba kuvele umsindisi inkosi uJesu Kristu. Ngeke vele kwenye indawo uzovela ezulwini. So singabombuso wasezulwini. Ake siyeke ukubheka izinto zala emhlabeni. Siyeke ukunaka izinto zomhlaba ngoba ziyadlula. Lithi izwi lenkosi thina singabombuso wasezulwini lapho futhi silindele khona ukuba kuvele umsindisi inkosi uJesu Kristu oyakuguqula isimo somzimba wethu wokuthotshiswa. Ngoba umzimba wokuthotshiswa
abantu abayi-understand leyo nto. Uma uzibuka esibukweni ubone ukuthi khona into yakho etshekile, khona into yakho embi, uyathotshiswa, you are being humbled, so that ungazuziphakamisa ugxeka uNkulunkulu uzibone ungcono. Bese kuba khona laba abadalwe babahle bahambe enqunu phambi kwabantu bemodela ngobuhle babo, basazophendula phambi kaNkulunkulu. Sisemzimbeni wokuthotshiswa, into iyona uyathotshiswa ngayo. Mhlawumbe uthanda ukuqhuma inwele, khamisa unyakazisa ikhanda njengomlungu ayiphusha azithi ngekhanda, ezakhe ayiphusheki, usiyazi edwe yazifaka. Usemzimbeni wokuthotshiswa. Mhlawumbe kuba umlungu wena ozobahlupha abantu abamnyama, wathi uNkulunkulu ibamnyama. Sisemzimbeni wokuthotshiswa. Lithi iBhayibheli Philip 3 verse 21, uyaguqula isimo somzimba wethu wokuthotshiswa ufane nomzimba wakhe wenkazimulo, ngamandla angazihlelela ngawo konke phansi kwakhe, esikwaziyo ukuthi konke esikubona uyadlula, ukuthi ngimnyama namhlanje kuzodlula, ukuthi ngumlungu wena namhlanje kuzodlula, yonke into izodlula kusale yodwa sizofana noJesu. uJesu umbalo njani? Lithi izwi lenkosi kusambulo khanya njengokukhanya kwelanga. Ke ngithi phuma ubuka ilanga limbalo njani ilanga? So lo mbalo omnyama esinawo utemporary, nalomlungu oyibona ekhanye namalungelo utemporary, sizofana phambi kaNkulunkulu. Kodwa khona into engixaka eyodwa esihogweni, uba ilento iyona emhlabeni. Ngabuza kubaba uMkhize owafayo wangena esihogweni waboya ubona ezulwini, washo wathi uJesu akabheke kwamchaza waqeda, kodwa esihogweni uyakwazi ukubona umlulo, umuntu omnyama enye indawo ndasesihogweni. La abantu abasesihogweni bayilento abayiyona emhlabeni, sidinga thina masese emhlabeni singakunako okubonwayo, sinako kwasezulwini ukuze sithole umzimba ofana nokaJesu. Ngoba esihogweni abanawo ofana nokaJesu. Esihogweni banalo ofana nalo esinawo. Uyakwazi ukubona ukuthi ibhunu lela liyasha, nami ngiyasha. Niyafana kodwa niyasha. Kodwa ezulwini sobe sesifana sonke. uNkulunkulu kuphela oyobazi ukuthi wena usesemhlabeni umuntu omnyama noma umlungu obe nguNkulunkulu. Kodwa thina sobe sifana nje. Sobona uPetro noPaul baqhawula umfowethu sawubona kwani kwaba kube mnandi ngoba sinjani, sinomzimba ofana nokaJesu. Ngakho ke lithi izwi lenkosi, ngikholwa ukuthi iverse lokugcina engicaphunayo, bathandekayo, 1 John chapter 3 verse 2 kuya 3, manje singabantwana bakaNkulunkulu kepha kabonakala siyakuba yikho. Kodwa siyazi ukuthi nxa ibonakaliswa siyoba njengaye, ukuba siyakumbona njengalokho enjalo. Ngakho ke bonke abanethemba lokufana naye bayazihlambulula kuye njengoba yena ehlambulukile. Asikhuleke. Baba, egameni elihle kaJesu ophilayo, usukhulumile Nkosi, siyabonga. Wasifundisa ukuthi simelwe ukufana nawe ngaphakathi. Umuntu angaphakathi enziwe muhle usuku nosuku. Sikwembathe Nkosi Jesu ukuze malidilizwa leli dokodo sisithole lesisakhiwo esifana nesakho indle engenziwanga ngezandla. Ingakho sibubula sisekulomhlaba, sibubulela ukwelakanyiswa ngendlu yasezulwini. Siyakubonga Nkosi, sisize singanaki kusemhlabeni. Sisize Nkosi singanaki esikubonayo, kodwa sibheke okusezulwini lapho sivela khona singaba khona. Ngiyacela Nkosi usize lona lo yabona ukuthi isikhathi sokudlala siphelile, isikhathi sokukhonza ngoba uyabuya uyasilanda ngabanye futhi sekuseduze ulanda ibandla lakho. Ngiyacela ke Nkosi wenze umsebenzi kulona loyo ngayo lemvuselelo, kungabe bikho noyedwa ozobuyela emuva engasitholeli isibusiso sakhe. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Time.